Sanibonani wengane zakwethu, ake ngibingelela phinde futhi ngamukele kuyona i-channel ehamba phambili ngaredo inkeza. Lami igama ngumfeza ngikuthunga khumalo bathi ilaspa namagumede. Ngala kwethu-ke bakuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela ushuthi na-subscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike, kanjalo futhi-ke nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Ngicela kwethu udaba esilibheka namhlanje, udaba oluthinta uMkhathazi, insizwa le phansi ehluhluwe. Laphana-ke insizwa uMkhathazi yaziwa kakhulu ekade ishaye ingoma emnandi laphana nayo insizwa umroza eminyakeni edlule. Ngapha kwethu-ke kunevidiyo ethrendayo ey'nkundleni zokuxhumana la khona uMkhathazi ekade ejabulela omunye wabalandeli bakhe ngenkathi bahlangana laphana kokuqala naye insizwa uMkhathazi. Le nsizwa-ke ebesizijabulela kuyena uMkhathazi, ikhala iyamthela ngemvula iyinyembezi laphana, ikhala ngichaza nothando emthanda ngalo laphana. Ngibona abantu abaningi engazi ukuthi-ke laphana ku-Facebook bakhuluma ukuhlukahlukana ngalolu daba, besho nokusho ukuthi le nto eyenziwa le nsizwa ilehlazo laphana, ukwazi ukuthi-ke ungakhalela enye insizwa. Kukhona okokuqala wengane zakwethu sibona ividiyo efana nale, uzokhumbuleka le nsizwa yaphansi emdletsheni umthandeni umfowabo kwamanqele, igcoke emileshe nayo yake yajabulela futhi omunye wabalandeli bakhe laphana washo nokusho-ke, ikhala insizwa ichaza uthando emkhonze ngalo le nsizwa lena. Kangazi wengane zakwethu mhlampe nayi ividiyo ngiphethe uzibonele wena ukuthi mhlampe uthini okwakuphawula ngalolu daba. Nayi ividiyo, hlala comment section ke ngizwe lwakho uvo ngalolu daba. Ungakhali phela mntamo, nakho usukhala mfethu. Ungakhali mfethu, ungakhali mfethu. Ungakhali mfethu. Ungakhali mfethu. Sungibonile nje ungakhali, ngisekhona. Ngikhona, ngisekhona. Ungakhali mfethu. Bahlabela phambili wengane zakwethu, sibheke olunye udaba olulandelayo. Sibhekela kuyona futhi insizwa uMkhathazi laphana insizwa phansi ehluhluwe. Ngazi ukuthi le nsizwa iyavela laphana ku-Facebook, ifake esinye isithombe laphana-ke la kade khona ikhahlela ibhola. Ngazi ukuthi uzokhumbuleka ukuthi-ke indlamulenze uKhuzani umfokaMpungose, insizwa le phansi enkandla emandaba ematholampungwa kwesikampungose isigodi, kuyaveza laphana i-CD cover okanye laphana njengoba iqala umkhankaso wokuveza uhla lezi ngoma laphana, ngiveze naye-ke efake laphana isithombe ekhahlela ibhola-ke laphana. uMkhathazi ubese ebuya azophosta isithombe ewakwasiphosta ku-CD yakhe ethi isihloko sithi man of the match-ke laphana, naye owayenze njengoKhuzani laphana. Kube sebhala ukuthi-ke noma ngabe ngisasebhentshini bafana, kodwa kuseyimini man of the match. Ngiboneke ngazo ukuthi amakhomenti ehlelandelana kuyo le phosti eyakho uMkhathazi, ngathi-ke uMkhathazi uvusa nesithombe laphana ufuna ukuveza ukuthi-ke le nto ifike nobani ukugqoka ngale ndlela agqoke ngayo. Baningi wengane zakwethu ekade bakhomenta kulesi thombe lesi, noma ngezukuwafunda amakhomenti kulesikhathi samanje, kodwa khona baphawule kakhulu laphana abalandeli abathandi bomculo basikandi, abathandi baKhuzani, abathandi bayinsizwa uMkhathazi, kuphikiswana kune-debate kuso lesa sithombe lesana. Kodwa mina ngizofisa ukuzwa nazi iy'thombe zibonile ngiyifakile kwividiyo njengamanje. Ngifuna ukuzwa ukuthi mhlawumbe lithini lwakho uvo ngalolu daba. Ake sibheke hlala e-comment section, ngeke ngizwe lwakho uvo ngalolu daba. From mina sibone ingane zakwethu seniphuma kanjena, kodwa ngiyamthemba ukuthi uyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwividiyo elandelayo. Kwakho uSakhula, niphathe kahle, nibe nosuku olumunandi.